sibamukele la kwi BVM TV la sokhuluma khona nenye insizwa futhi sithe sayilanda kade performa ngaphakathi la kuThuthu Maskandi Experience. Ngabe sikhuluma noba mntaka baba? Lokhulumayo uqolo liyajika oyigama lakhe la ngempela kuSandile isibongo kaMabuya kakhulu. Insizwa ngabe isuka kuphi ngokusuka andizalule kuphi? La ngizalele khona noma la ngisuka khona ngisuka le kwaMhlabi yalingana eMangozi la ngizalele khona ngakhulela khona ngoba sengiza la eStenga la ngikwazi ukuthi ngithola khona amathuba ukuthi ngikwazi ukusebenza. BVM TV besicela ukukubuza noma sifisa ukwazi kabanzi ukuthi khona le ngoma esike sayizwa ngaphakathi ethi wakhetha ukunika uSandile. Lento kazi ibisho kanjalo ngabe yayisinike wena noma kwasekwenzakaleni? Hey, le ngoma ingithatha mangicula noma mangingathi mangi record noma ngisesikopa yise studio. Kwaba khona imizwa ezwakalayo kumina ngase ngithi ake ngithathe nje ingoma le ekhuluma ngemfudumalo ngoba izinto vele masiphila emhlabeni ziningi izinto ezisezihlelayo singabantu esiphilayo emhlabeni. So kuyenza ukuthi uthandana nomuntu kanti yabo umuntu akuthi mhlawumbe awumzwisi wena ngalendlela le okumele umzise ngayo noma kumele umnize ngayo. Lo ufune kumthokozisa ngayo. Yes, umthokozise ngayo. Ugcine lapho umuntu sekuthatha ehamba indaba nezabanye yabo. Isidlo sendoda. Asikho ke lapho qona liyashika mfowethu. Kuningi esekwenzekile unyaka uqalile wasipha nezingoma ezintsha eseyitholakala kuzo zonke indlela zokuxhumana. Lokho okwenza nawe abantu behambe bekwazi ukuthi ingabe ubani. Sesithole kabanzi sayibona nayo intokazi yakhala ngoSandile ethi wasemnikeza uSandile. Yeah. Hayi mntaka baba sibonge kakhulu BVM TV ngokuthi ukwazile ukuthi usiphe ithuba sithi ukukhuluma nawe kabanzi. Ngibonge nje kakhulu ukuthola ithuba lokuthi ngikwazi ukukhuluma nami bafethu. Ngiyajabulisa lokho kakhulu and ngiyangijabulisa nami mangibona ingoma zami zikhula ngalendlela ezikhula ngayo njengamanje. Sibonge kakhulu mntaka baba. Thank you bafethu. Thank you. BVM TV sibonga kakhulu sathi sakhuluma naye uqolo liyajika. Danke siyabonga. Sisabuya nabanye.